Bengithi lizokuna ingxenye yesithathu ngaphambi kwendaba. Nanxa wayeshayekile emzimbeni, nobuso buchachambile njengasemihleni, kwakusobala nokho ukuthi igeza lensizwa leli elimi phambi kwesibuko, elisho ngezinwele ezilukwe zaba izimpitsi, zimnyama sucu, imiyeko lena emihle, icwazumulwa ngenxa yokunakekelwa ngesineke. Kwazise ukuthi umninikhanda lona yiqhathanzipho elihlala ligqoke kahle, lixuba kahle nemibala yezimpahla. Wayempofu ngokulingene nje, eseminyakeni enama-24, enobuso obenesikhumba esithambile esibusheshelezi, bungenalo nelokubika ichashaza elivame ukubangwa yizinduna nezinye izinkinga zesikhumba. Wayenamashiyana amancanyana sengathi amila ngokuphoqwa, namadevana nawo okwakusengathi ayezabalaza ukumila. Esilevini kwakungakaze kumile njebe, nasesihlathini lapha kwakungekho lutho ngaphandle kwehanqana elalincanyana elalisamhlobiso nje. Nalo elalinele likhule alisuse ngezinto zakhona ezazingamshiyi naqwele naqhuqhuva.